KukaLuka isahluko sama-22 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwasondela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo okuthiwa yiPhasika. Abapristi abakhulu nababhali bafuna ukuba bangambulala kanjani ngokuba babesaba abantu. Kepha uSathane wangena kuJuda okuthiwa u-Iskariyothi ongaba yi-12, wasuka wakhuluma nabapristi abakhulu nezinduna ngokuthi angamkhaphela kanjani kubo. Bathokoza bavumelana naye ukumnika imali. Wavuma-ke waze wafuna ithuba lokumkhaphela kubo singekho isixuku. Lwase lufika usuku lwesinkwa esingenamvubelo okumele ukuba kuhlatshwe ngalo iPhasika. Wathuma uPetru noJohane wathi, "Hambani niye ukusilungisela iPhasika ukuba sidle." Bathi kuye, "Uthanda ukuba sikulungiselephi na?" Wathi kubo, "Bhekani, seningene emzini niyakuhlangana nomuntu othwele imbiza yamanzi. Mlandeleni niye endlini angena kuyo, nize nithi kumninindlu, 'Uthi umfundisi kuwe, liphi ikamero lokungenisa lapho ngingadlela khona iPhasika nabafundi bami na?' Lowo-ke uzakunikhombisa ikamero elikhulu eliphezulu elendlelweyo. Lungiselani lapho." Basuka bafumana kunjengokusho kwakhe kubo, base belungisa iPhasika. Kwathi ukuba kufike isikhathi, wahlala phansi nabapostoli kanye naye. Wayesethi kubo, "Nginxanele nokunxanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki, ngokuba ngithi kini, angisayi kulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu." Wamukela isitsha wabonga, wathi, "Thabathani lokhu nabelane, ngokuba ngithi kini, kusukela namhlanje angisayikuphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkulunkulu." Wayesethabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wabanika, wathi, "Lokhu kuwumzimba wami onikelwe nina. Yenzani lokho ukuba ningikhumbule." Kanjalo-ke nesitsha emva kokudla, ethi, "Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami elithululelwe nina. Kepha bhekani isandla songikhaphelayo sinami etafuleni, ngokuba iNdodana yoMuntu isehamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo ekhashelwa ngaye." Base beqala ukubuzana bodwa ukuthi kungeze kube ngubani kubo ozakukwenza lokho. Kwavela nokuphikisana phakathi kwabo ngokuthi ngumuphi kubo ongathiwa umkhulu. Wayesethi kubo, "Ababusi bezizwe bazenze amakhosi phezu kwazo, neziphathi mandla zazo zithiwe abazenzela okuhle. Kepha nina aninjalo, kodwa omkhulu kini makabe njengomncinyane, nobusayo makabe njengokhonzayo. Ngokuba ngumuphi omkhulu, ohlezi ekudleni noma okhonzayo na? Akusiye ohlezi ekudleni na? Kepha mina ngiphakathi kwenu njengokhonzayo. Nina-ke ningababekhuthazela nami ekulingweni kwami, nanjengokuba uBaba engimisele umbuso, nami nginimisele wona, ukuba nidle niphuze etafuleni nami embusweni wami. Niyakuhlala esihlalweni sobukhosi nahlulele izizwe eziyi-12 zakwa-Israyeli." Simoni, Simoni, bheka, uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni, kepha mina ngikunxusele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena-ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. Wathi kuye, "Nkosi, ngilungele ukuba nawe nasetilongweni nasekufeni." Wayesethi, "Ngiyakutshela Petru, ukuthi iqhude aliyukukhala namhlanje ungangiphiki kathathu ukuthi awungazi." Wathi kubo, "Mhla nginithuma
ningenasinkwa nayika nazicathulo naswela utho na? Bathi lutho. Wayesethi kubo, kepha manje onesikhwama kasithathe, neyika futhi osweleyo kathengise ngengubo yakhe, athenge inkemba. Ngokuba ngithi kini, kumele ukugcwaliseka kimi lokhu okulotshiwe kokuthi, wabalwa kanye nezelelesi ngokuba okuqondene nami sekuyaphelela. Base bethi, Nkosi, bheka nazi izinkemba ezimbili. Wathi kubo, kwanele. Wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe, nabafundi bakhe bamlandela. Esefika endaweni wathi kubo, khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe, waguqa phansi wakhuleka. Wathi, Baba, uma uthanda susa lesitsha kimi. Nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho. Kwabonakala kuye ingelosi ivela ezulwini imqinisa. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela. Izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi econsa emhlabathini. Esesukume ekukhulekeni weza kubafundi bakhe, wabafumana belele ngokudabuka. Wathi kubo, nilaleleni na? Vukani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Esakhuluma bheka kwafika isixuku naye othiwa uJuda omunye waba12. Wayehamba phambi kwabo, wasondela kuJesu ukumanga. Kepha uJesu wathi kuye, Juda, uyayikhaphela indodana yomuntu ngokuyanga na? Kuthe ababengakuye sebebona okuzakwenzeka bathi, Nkosi, sigadle ngenkemba na? Omunye othile kubo wayigadla inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe yokunene. Kepha uJesu wathatha wathi, musani, sekwanele. Wayiphuca indlebe, wayipholisa. Wathi uJesu kubapristi bakhe nezinduna zethempeli namalunga ababeze kuye, niphumile kungathi nize kumphangi, niphethe izinkemba nezinduku. Benginani imihla ngemihla ethempelini, anelulanga izandla kimi, kepha lokhu kuyihora lenu lamandla obumnyama. Base bembamba mamuka naye bamusa endlini yompristi omkhulu. uPetru walandela ekude. Sebebasile umlilo phakathi egcekeni, wahlala phansi ndawonye. uPetru wahlala phakathi kwabo. Intombazane ethile imbona ehlezi ngasemlilweni, yamgqolozela yathi, nalona ube naye. Kepha waphika wathi, Sifazane, angimazi. Emva kwesikhashana omunye wambona, wathi nawe ungomunye wabo. Kepha uPetru wathi, Mtundini, anisiye. Sekudlulile okungathi ihora linye, omunye umuntu waqinisa wathi, impela lona ube naye, ngokuba futhi ungowaseGalile. Kepha uPetru wathi, Mtundini, angikwazi ukuthi uthini. Masinyane esakhuluma lakhala iqhude. Inkosi yayisiphenduka yambheka uPetru. uPetru walikhumbula izwi lenkosi njengokuba ithe kuye, iqhude lingakakhali namhlanje uzangiphika kathathu. Waphumela phandle wakhala kamunye. Amadoda abembambile uJesu ambhinqa emshaya, emboza ubuso, ambuza ethi, Profetha, uthi ngubani okushayileyo na? Nokunye okuningi akukhuluma kuye emthuka. Kwathi sekusile kwabuthana amalunga abantu nabapristi abakhulu nababhali, bamisa emphakathini wabo. Bathi, uma unguKristu, sitshele. Wathi kubo, uma nginitshela anisoze nakholwa, noma nginibuza anisoze naphendula. Kepha kusukela namhlanje indodana yomuntu izakuhlala ngakwesokunene samandla kaNkulunkulu. Base bethi bonke, kanti uyindodana kaNkulunkulu na? Wathi kubo, nisho lokho ngokuba ngiyiyo. Bathi pho sisaswele bufakazi na? Ngokuba sizizwele uqobo lwethu ngomlomo wakhe.